Nginibingelele nonke babukele emakhaya. Igama ngosimangaliso ngokwamtshali umagalela gasa njengengonyama ulinda mkhonto unselendo na uma siyavutela echobeni ukhondlo ugibisa babukele emakhaya nantukelo lohlelo lenu sikhiphani emtshezi. Namhlanje sila eWembesi kwa D section kwamvelase isibongo la ikwenziwa khona umcimbi womembeso okuhambisana nokuletha ibhodwe okusobala ke babukele emakhaya ukuthi sizothola oyilunga lomndeni oyedwa okuyena yena ozosithatha asibeke ukuthi umcimbi wale ekhaya uhamba kanjani inhlelo zakhona zimi kanjani. Babukele emakhaya before ngimveze niyakwazi ke kumele nikwenze ya subscriber, ya share, ya commenta, ya like kuze lo msebenzi wethu sizobona ukuthi udlondlobala kangakanani nokuthi niwuthanda kangakanani. Over to you. Ngiyabonga kakhulu kumsakazo usikhiphane emtshezi. Njoba silapha ke singaba kahlatshwayo abasuka endaweni yaseMnambiti. Lapha kunomcimbi esawuqala wokuzocela indodakazi ala ekhaya. Sahamba sibonisana sinqubuzana la sinqubuzana khona kodwa saphuzaze saphumelela kwaze kwafika kulesikhathi ke sanamhlanje. Namhlanje ke umcimbi wethu bowukuzokwembesa abakhwekazi bethu nomakoti wethu senzela nje ukuthi zonke izinto siphelelise. Siyabonga nje kakhulu kusikhiphane emtshezi. Sibonge nje nakubo bonke abafikile bazosingatha kulosuku lanamhlanje. Sithi nje sibonga kakhulu engathi yonke into ingahamba kahle nakusikhiphane emtshezi engathi bangaqhubeka nomsebenzi abomuhle. Siyabonga. Kwamvela sebasamukele kahle kakhulu noma izulu belina. Izolo sifika la safika sokusebusuku kodwa ke sikwazile ukuthi into zethu silungise ngendlela ngokubonisana nalapho obuthola ukuthi kukhona la sifike sishayisana khona ngendlela yenqubo yokusebenza. Kodwa kube kuhle kakhulu ngoba sikwazile ukuthi kulezo ngqinambe besinazo ngokuhlala phansi sixoxisane saze saphumelela kwaze kwafika kulesikhathi sanamhlanje. Kwaze kwafika nalabo abanamhlanje ekseni umcimbi nje obuqhubeka nje njengamanje sesisemaphethelweni omcimbi besuzelela ekhaya. Siyabonga kakhulu. Leyo mbuzi egqokile ngomthetho imbuzi okuyekuthiwa ubikibiki. Kusuke kuyimbuzi yokuqhuba umcimbi oqondene nala ekhaya. Ngoba ngaphandle kwayo umcimbi awukwazi ukuhamba. Kusho ukuthi ke leyo mbuzi sithena sifika nayo kwasho ukuthi kukhona la obokushoda embuzini ngoba bathena sibonisana ukuthi abakufanele igqokise ingubo kube yiphilifa kube amaduku nani. Imbuzi nje ehamba phambili eqondene nomcimbi. Siyabonga ukuthi ekugcineni sigcine siyilungisile leyo nkinga esike saba nayo. Sibonga kakhulu. Siyabonga baba kwande. Siyabonga mfowami usikhiphane emtshezi sibonga kakhulu. Sibonga ohlelweni lakho. La ekhaya kwamvelasi. Into eyenzakala namhlanje la bekulethwe ibhodwe kamama la ekhaya. Asizo sibhodwe phinde kuzokwembeswa umama la ekhaya. Kanye nomntwana la ekhaya okuyena abezobembesa kanye nomama nomndeni wonke la ekhaya. Umntwana ukhanyo sithi ukhayisile ke okwenzeka namhlanje ke sothi nje ngaphandle lokho akukho khona. Izolo bekufika laba bakahlatshwayo okwangabakhwenyana bale ekhaya kuyibona bezokwembesa bemukela ke banikezela inkomo yabo ke kamkhwenyane lekuthiwa inkomo yokumnikeza indlakula yakhe umkhwenyana. Basowangenisa ke bafika ekseni ke sihlatshwa lo nkomo esibanikeza yona. Uhlelo kusuka izolo ukuzibela amahanje. Uhlelo lihambe kanjalo lonke kuze ngafika la kuthiwa sekuyembeswa ke. Bakhishwa onke nobikibiki bakamama. Bayabazi kobikibiki abayababazi. Ubikibiki. Imboze ekhishwa isimbatha amatshali nayo yonke into sikinikezwe mama. Kwasokwembeswa ke wonke umndeni ke. Ngendlela yokuthini ngosiko lakho. Mina ngomambatha wakwaSithole eMnambithi. Ngizobongela umntanami. Ngibongela uma fika umkhwenyana wakwami izolo
wafika safika umkhwenyana wakwami samnika indlakudla samnika imvuma samnika imvuma yakhe mnandi ekhaya siyajabula kakhulu kwaMvelasi siyajabula into esenzele umkhwenyana wakwethu siyamthanda umkhwenyana siyamthanda kakhulu intombazane yami ngicela iphathe kahle mhloniphe umkhwenyana ngento akasenzele yona sijabule kakhulu thina sabakwaMvelasi sijabule siswele umlomo amazwi ukubonga ukuthi singabonga cishe ngathi ababoni ngendlela sijabule ngakhona sibonge nomphakathi nje wasesikhothi basingathile ukuthi sibe nabo ngoba into esingaba yiyona ngaphandle komphakathi ngumakhelwane nomphakathi siyabonga kakhulu badela konke kade kuningi kade bengakwenza kodwa bathi cha siyohlanganela nabakwaMvelasi siyabonga kakhulu umphakathi wasesikhothi ngazi abalengani bethu ngiswela umlomo engingababonga ngabalengani bethu esibo umkhwenyana wethu siyamthanda umkhwenyana lento akasenzele yona angazi ngibonga angiphezi umkhwenyana wethu ngoba ngisho ngithi nomntana wethu amhloniphe umkhwenyana amthobele umkhwenyana wakhe umntanami simbathile sijabule futhi ngiyathemba nomkhwenyana ubonile wonke nomndeni sijabule lento nje umkhwenyana wethu akasenzele yona umndeni wakahlatshwa siyabonga kakhulu siphamisa nje amazwi okubonga sumndeni wakwaMvelasi siyabonga. Igama lami nguNomusa ngakwaHlatshwayo uSiso Mdala wakaHlatshwayo owudadewabo kaMkhwenyana ngihamba lana nosisi wami omunye ke ngokulamana kwethu. Mina igama lami nguKhuthala wakaHlatshwayo. Njengoba sila ekhaya sizo kwekhanda ubuhlobo obuhle sizombesa siphinde futhi ke umkhwenyana nomakade bafakana indandatho siqhamuke ezakheni section E la siqhamuka khona mina nguSiso Mdala bese kuba ubhuti ophakathi bakhona ke abanye osisiki sibaningi kahle nje sithi oHlatshwayo umhayise nje ububona ke nje singamaswati kahle kodwa amaswati ahlala la kwaZulu Natal kodwa ke siyabonga nje ukubambisana okuhle nomndeni wakaMvelase nokuphathana kahle kwethu nomakoti kuze kufike kuleli zinga sesikulo manje ukuthi sikwazi ukuthi simthathe siyomandisa ekhaya abe udadewethu. Angeke sithi umakoti uyongena kithi nje emshumbini wethu uyoba intombi yakhona naye kodwa eyaziyo ukuthi ifike kanjani la ekhaya. Angeke ukuthi esikwenzayo naye useyokwenza cha naye kunengxenye yakhe eyomenza maye semndenini njengomakoti uyodlala indima kamakoti aphinde futhi adlala indima yodade njengoba singodade nje sihlangene sonke cabanga ukuthi lokho.
Hayi mina ngithanda ukuthi nje siyambongela umfowethu uyanda umndeni. Uyanda umndeni igceke agcwale igceke umakoti angazodlala. Umakoti fanele ashaya ithobele emseleni wanda umndeni. Okay, mina nginokubonga ngokwaMvelase. Ngizothanda ukubongela udadewethu. Engazi noma ngithi udadewethu noma umngani wami noma ngithini kodwa nje angazi ngithini. Ngiyambongela kakhulu. Kona kubuhlungu futhi kumnandi. Ngoba kwezinye izinto angisazi ukumthola ngendlela ade ngifuna ngayo. Kwesinye isikhathi sekuzokwenzeka ngamtholi simdinga. Uzobe hayi ngoba engafuna ukukhuluma nami ngoba uzoba sehlukile kimi sehlukene isigaba sethu asisalingani kodwa nje ngiyambongela kakhulu nganothi ngithini kodwa ke ungikhulisile mina ngento eningi namanje ngiyazi ukuthi usazongiguide noma besekhona laphana kodwa nje usisi wami nje ngisho singazi noma ngisi umngani wami noma ngithini sukela sibancane bekusiwa samawele sina sikhula naye kodwa besingasiwa amawele lolo thando lakhula nje kuze kube manje inkosi yami nganothi ngithini ngiyambongela kakhulu bakithi ngiyabonga kakhulu nomphakathi siyabonga kakhulu ukuthi ufike ngobuningi bawo umndeni omakhelwane siyabonga nje ukuthi befike bezosisingatha noma besithukile singazi ukuthi sithini abanye bazocomplaina bethi asibambizanga kanjani akukho lula kodwa siyabonga kibo bonke abakhonela ukuphumelela ukuthi befike kulo mcimbi lo siyabonga kakhulu.